Yabona ke limo mesifo siphethe ikhekele kuduka. Swasechaza ukuthi kumoshakele enceke umhla ka4 December Kingswell Ithini Stadium hayi. Siqeda abasidla abantu. Hey, yini uyakhankasa manje? Hayi kodwa uyakhankasela. Ushayela udot to door njengabanye. Kodwa uyudinga udot to door nceke usho kubekanye lapha uthi kodwa yini bese bethi baba nini uthi umhla ka4. Hayi uyiphi inyanga? uDecember nceke. Amaqembu ezepolitiki abhiza akhankasela ukhetho wena ubhizi ngogoduka. Usho ukuthi ngiyakhankasa nami. Uyakhankasa nawe? Akona ukhankasa. Solathi uyakhankasa. Hayi bekukusho. Angani phela ngoba seqedile ukuvota. Hayi, kodwa somphaza umkhankaso. Uyovotelana? Uvotela ugoduka. Goduka music uvotela ugoduka. Kodwa yini? Ngobe ngithi kodwa yini sesigoduka. Asasihaba